It's Mega Grace Ungizungezile FM. It's exactly 8 minutes before Mzongo Logo Gabriel Sithole nophindi ikheke kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje ekseni bamba sengiyavala. Cela ukukhuluma nawe namhlanje sibheke ivesi elilodwa nje amahubo 139 verse 5 ungizungezile ngasemumva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Lona verse namhlanje ngicela ukukunikeza lona before uqala iweekend yakho. Ungizungezile ngasemumva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Ivesi leli lishiwo uDavide, indoda yayihlale kwaLuseni, umfana omncane lusizimvu, ehlale ehlane engenamuntu akazomgada nozombheka. Uthi ungizungezile ngasemumva nangaphambili wasiwabeka isandla sakho phezu kwami. Yabona ke uma uNkulunkulu ekuzungezile obeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho, ayikho into yoba namandla ukukususa ecebeni lakhe, futhi ayikho into yoba namandla ukuhlula impilo yakho ngoba isandla sikaJehova siphezu kwakho. As you are starting your weekend, uqala impela sonto yakho, ufuna ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu ukuzungezile ngasemumva nangaphambili wasiwabeka isandla sakho phezu kwempilo yakho. Nanoma ngabe yini efikayo, ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ibe namandla ukunqoba nokukwahlula ngoba amazulu aphezu kwakho. uNkulunkulu ukuzungezile ngasemumva wasiwabeka isandla sakhe ngaphezu kwempilo yakho. Ziyovela zona izinto ezozama uqeda ngegama lakho nangempilo yakho, ziyovela izinto ezozama ucima iculo empilweni yakho, kodwa ngeke zibe namandla okuqeda ngoba uNkulunkulu ukuzungezile ngasemumva nangaphambili wabeka isandla sakhe. Yabona ke maye kuzungezile uNkulunkulu, ziyafika izinto zona, hayi ukuthi azifiki, ziyafika kodwa zibe nawo amandla okufika empilweni yakho ngoba uzungezwe amazulu. uNkulunkulu wabeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho. Ukwazi ungena la khona kuthiwa ngenwa khona, udlule lapho kuthiwa khona kudlulwa khona, ubonakala uhlale endaweni obungayitshela ukuthi uyohlala khona ngoba ukuzungezile uNkulunkulu emumva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho. Ngiyakuthembisa mina ukuthi noma ngabe kwenzakalani ngeke uzunqontshwe, ngeke uhlulwe ngoba uNkulunkulu ukuzungezile. Engane kwathi ezungeze uDavide wabonakala ehlula ibhele, ehlula ingonyama ehlane. Into yamenza ukuthi akwazi ukunqoba uDavide ngoba wayezungezwe amazulu. uNkulunkulu wayebeka isandla sakhe phezu kwempilo yakhe. Wakwazi ukuhlula uGoliath, esehlula amadoda amadala namaningi, wakwazi ukuthi emhlule uGoliath ngoba uNkulunkulu wayemzungezile ngasemumva nangaphambili wasiwabeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho. Ngiyakuthembisa namhlanje, as you going out for that interview, as you going out for that meeting, uNkulunkulu ukuzungezile ngasemumva nangaphambili uzokuvulela iminyango, akwenza ukuhlangana nabantu abathile abazokwazi ukuthi bekufikise kwi-destiny yakho ngoba ukuzungezile ngasemumva nangaphambili wasiwabeka isandla sakho phezu kwakho. Maye kuzungezile bayozama ukukubulala kodwa ngeke baphumelele. Yingakho lezi lethi iBhayibheli ziyakuba khona izikhala ezovusela impilo yakho kodwa ngeke iphumele ngoba ungizungezile ngasemumva nangaphambili. Yabona maye ngizungezile uJehova noma ngabekwani phambi kwami kodwa ngibonakala ngidlula, ngibonakala nginqoba ngoba ungizungezile uNkulunkulu emumva nangaphambili. Ngisho njalo nakuwena ukuzungezile uSimakade, ubomdinga nawe futhi lo Simakade ukuthi akuzungeze emumva nangaphambili ukuze ukwazi ukuthi unqobe, ukwazi ukuphumelela, ukwazi ukufeza namaphupho akho ngoba amazulu akuzungezile emumva nangaphambili wasiwabeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho. Bonke abantu abazungezwe uSomandla baze behluleke ngoba uNkulunkulu akaze ahlulwe. Bonke abazungezwe uNkulunkulu abaze benqotshwe ngoba uNkulunkulu akanqotshwa. Asikaze size kuthiwa ke bahlulwa ngoba uNkulunkulu esimkhonza akahlulwa. Namhlanje ekseni ngifuna ukusho njalo esimeni sakho, osizini lwakho, embhedeni wakho wokugula olele kuwona, amazulu akhona kuzungezile ngasemumva nangaphambili abeka isandla sakho. Uyakubona uNkulunkulu inyembezi zakho, uyakubona ukukhala kwakho, uyasibona nesifo obhekene naso kodwa uzokwelapha ngoba uNkulunkulu lapha zonke izifo, udokotela lapha zonke izifo zabantu. Ukuzungezile ngasemumva nangaphambili wangagcina lapho siwabeka nesandla sakhe phezu kwempilo yakho. Makunjalo uyophumelela, ngeke uhlule kodwa uyohlula, ngeke unqotshwe kodwa uyonqoba ngoba amazulu azungeze impilo yakho. Vuka namhlanje wazi ukuthi uzungeziwe amazulu, noma uqala umsebenzi wakho namhlanje yazi ukuthi awuwedwa, khona amazulu akubhekhaphile, khona uNkulunkulu ukuzungezile wabeka isandla sakhe phezu kwempilo yakho, wabeka ifavor phezu kwempilo yakho. Mawazi ukuthi amazulu akuzungezile, you are not rejected kodwa you are directed to the right position. uNkulunkulu uzokuyisa endaweni efanele ngoba uphezu kwakho. You will be celebrated, ngeke ube tolerated kodwa uNkulunkulu uzokwenza ukuthi ufike la afuna ufike khona. Ungizungezile ngasemumva
nangaphambili wasiwabeka isandla sakhe phezu kwempilo yami. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.